Yazi ukuthi izolo ningakabeki ngisho ama-account abantu bangangifakazela ngiyishilo lento ngathi niyeza nebhakede nini lenqondo yenu nebhakedeni ngiyishilo lento kwathiwa mana Putin ungacabanga into ebheda ngathi lalelani lento ingebhakede iplani yebhakede le yeah bangiphikisa abanye kwathiwa hayi kuyolalwa bese kuvele vele kukhokhwa kushawa amabhakede vele kuyolalwa kulalwe vele ibhakede seliqalile ngamani ungizonde mawungizonda but iqiniso niyolazi lento yebhakede le nali 500,000 itarget yalo ibhakede kufanele lishaye nina nonke niyikhanda 500,000 shayeni kokhana ngithi wrong kokhana ake sithi wrong ke nina kokhana na imali 500,000 ushayeni angithi wrong shana now 500,000 ngoba ngi-wrong ake sithi ke nje manje ke mina ngi-wrong ke asivumeni sonke okay uthabana u-wrong kokhana shana now 500,000 ubekiwe njengamanje kokhana hayi kokhani vele nina nivumile nidididi zakhona iphi imali yepholo leli pholo likaThamara iphi imali yalo iphi imali yepholo akekho obuzayo futhi ngalo iphi imali yepholo iphi imali yepholo likaThamara niyisephi iphi imali yepholo nalithola ipholo iphi imali yepholo walitholanga okay mina ngibuza imali yepholo iphi imali yepholo nayithola imali yepholo anitholanga ipholo kwakuyibhakede nepholo manake uzoso lakho nayethi nivote khona kuzotholakala imoto okhehlelezi mana ngubuza khona lesikhathi lesi uzoso nokhehlelezi kuthiwa kuyavotwa kuvotela iodi yaphelela leyo odi leyo iphi odi enayivotela kuzoso nokhehlelezi iphi leyo odi leyo nanivota phela nina nivotela uzoso nivota lapha kuzoso nivotela imoto ekwakuthiwa ukhehlelezi uyayikhipha iRS3 neyikhumbula leyo odi leyo RS3 lekwakuthiwa ikhishwa ukhehlelezi navota kuzoso iphi leyo moto yathathwa ubani leyo moto leyo ngiyabuza yasho nabi leyo moto leyo yathathwa ubani uzoso vele la kumabhakede ugudi kabe emabhakedeni ngithi yathathwa ubani leyo moto khiphana umuntu owawina leyo moto okay asiyekeni ke leyo moto leyo ngoba vele nonke ngeke ninike impendulo yayo kungani emarondweni amabili nifuna u500,000 ngiyabuza kulamaronda u2 ashile kungani undabandaba ethi akuvele kukhishwa u500,000 ngiyabuza amaronda u2 ashile ukwakha amaronda kufika ku500,000 kungani kuthiwe akuvele kukhishwa u500,000 ngiyabuza ikuphi lani quote ekhona kwathiwa amarondo amabili awu500,000 ngiyabuza ngilwi ngiyabuza vele nanzwana nokubuza angilwi nani just a question kungani ngoba kushe nje amaronda u2 kodwa nina senivele nibona ukuthi akube u500,000 why mele kube u500,000 manithi finish eshile yipi khona uthi ifinish eshile okay manayi ngicela ungikhombise ifinish eshile iyipi ngoba ngila ngaphakathi manje ngikhombise lapho ngaphakathi ifinish eshile iyipi khipha ifinish eshile njengamanje iphi ifinish eshile nazi ithombe zangaphakathi ngicela ukhiphe ifinish eshile nazi ithombe ngaphakathi iphi ifurniture wena oyibona umlotha la eshile ngaphakathi iphi ifurniture eshile okay asithi shile ke furniture iphi furniture eshile okay right okay siyaqhubeka ngithi siyabuka angijaji ngiyabuza iphi furniture eshile
Okay, hayi ngiyaniswa baphemu. Ngiyaniswa. Alright, iphi ifurnish eshile la? Iphi ifurnish eshile? Angaka namaronda ashile, kusho amaronda ungaki? Naliya lapha elomsamo alishanga. Kusho amaronda u3 elomsamo legcine alishanga. Ungizwe uyinyanga maye ngena ngaphakathi eqhibeni eyobuza abantu abadala bathi ubani. Ngaphela ungizwe uyinyanga. Ningakukhohlwa lokho kuyo yonke icontent enenzayo, ningakhohlwa ukuthi senayinaveza ukuthi ungizwe uyinyanga. Ungizwe wayezwa noKhehlelezi bobabili bephusha ubunyanga. Ungizwe uyinyanga. Ungizwe uyinyanga. Ngicela ukubuza ukuthi njengoba eyinyanga maye ngene esigodlweni zithini izinyanya athina amathonga athi yini wrong? Ungizwe uyinyanga ngakukhohlwa lokuthi ungizwe uyinyanga. Njoba nilwa kangaka nilwela inyanga. Uyinyanga ungizwe. Yoze nivume kodwa. Kona nifuna ukuvuma ngesikhathi, kodwa ukuvuma novuma. Nina soniphoqa ukuthi nivume niyahlanya. Kona ukuvuma nifuna ukuvuma, kodwa nizovuma. Yabona ukuvuma? Yize ningafuni ukuvuma kodwa nizovuma nina. Nina okufunekayo njengamanje la kunina nakho. Iloko ofuna la. Efanele nikulungise noma nigolozela mina lungisani lokho. Fakani la. Nasi isikhwama esidingakalayo. Noma ningagolozwa kodwa egcineni indlela indlulala. Oh indlulala, indlela indlulala, indlulala. Okubalekile kuyo yonke into eniyenzayo nakho. Indlela indlulala 500k ufunalayo. Kula amaronda amathathu nina kodwa kufanele ikhiphe nansi. Yeah. Okufanele nikhiphe lokhu. Okay? Right. Noma ningangigolozela la ka TikTok nikhulume konke ukuthanda kwenu, but ekugcineni please do not forget to pay this amount of money. Don't forget. Whatever that you are saying for now, but ekugcineni do not forget to pay this kind of money to their accounts. Hlatshwayo. Andazi hlatshwayo uyanithola ngapho. Yeah. Sengiyakuzwa. Okay. Hayi no bhuti wami. Ndiyabonga kakhulu ukungena la kwi platform yakho. Bayasithuka bhuti sicishe sikhuluma into efanayo. Nami ngibuze imibuzo engakwazi ukuphenduleka. Bayaqhubeka abafowethu bayasithuka xa ufuna ukuyazi ukuthi why kusenzeka so and so. So ndizama ukuthi bhuti wami lento oyithethayo mfowethu asizuyeke ukuthi kukhona esingakuqondi, kukhona okushaya amanzi. Uyayibo? So abantu mabamuse ukusithuka Thina sizokhokha thina asisho ukuthi ningakhokhi. Ngifuna ningizwe kabi. Ngiyabezwa bangenile bazoseka bathi sizokhokha asho ukuthi ningakhokhi. Vele nina nazalelwa lokho ukukhokha. Noma kuthiwa nikhokhe. Vele nina nazalelwa lokho ukuthi nazela lokho kuzoba yiphuphuza abanye abantu. Nezinyanga nazalela ukuthi nizoba yiphuphuzazo. Nabafundisi nazalela ukuthi nizoba yiphuphu zabo. So musani ukulibeleni phakame ngathi khona unikhombe ngesibhamu noma khokhani.
yes. Futhi uma uzosho shona uthi ngizokhokha ungathi sizokhokha. Ungakhulumeli bonke abantu. Thana ngizokhokha mina. Uhambe uyokhokha. Ungathi sizokhokha mawusho kanjalo amasimba lawo. Khulumela ilokhu nje, khulumela i-minority. Ungakhulumela i-majority. Inkulumo yakho bhuti ayiqonde. Ucaca ukuthi uyi-minority, ungenze ngathi usukhona i-majority ekhona sokhulume naye. Akusiyo wonke umuntu obhayisayo emhlabeni. If you don't like that, your thoughts were bad. Wena shona kahle uthi ngizokhokha. Usho uthi ngizoyifaka imali. Uyifaka. Kodwa egcineni. Mina into engichaza ngo-social media i-1. Ungamfakela lo muntu omlandelayo imali. But wena mhla ungabhekana nesimo esifanayo akekho ukufakela imali. Hayi ke ngichaza social media, shaya phuthi. Ngithi mina lo 500,000 ningawunika labeni balandela kwi-social media. Wena mhla ushonelwe ilunga lakho lomndeni akekho ofikayo azokufakela. Akekho wenza nani. Khohlwa. Wena mawushoda ngerent akekho uzazokufakela. Uma ngabe ushoda nge-school fees akekho ukukhokhelayo. Uma ngabe wena umzali wakhe egule esibhedlela akekho okukhankasela ukuthi umzali wakhe akatholi imali. Wena nje uzenza iqhawe la ku-social media for nothing. You earn nothing ngalo qhawe bakho. Uba nje ibhurubhuru nje elidlala amanye amadoda. Lo qhawe bakho nje pays you nothing at the end of the day. Asiphiki vele khokha vele umsebenzi wesula vele ukwenza nokungayini. Asikunqabeli khokha mfowethu. But wena loqhawe bakho ubuhlezi ukwensilima. Makulu konke ekhaya wena onakayo. Awekho konke lamaqhawe wakho ngisho nabaculi bamaskanda lo hlezi uthi qhawe lami abekho bonke mawugulelwa umzali. Ezizinto nje noma unenkani kodwa fanele ubheke ukuthi le nkani yami ngiholela ngani. Yini engiyivuza ngale ngane yami. Okay nginenkani mina kodwa ngolala. Ophuthini bazuza ngenkani yabo. Bafike bayifuse ngisi inyanga ibhadale bahole. Wena uholani ngale nkani yakho? Holani. Uholani ngenkani yakho ba kwaloyo ngizwa akwazi. Ngeke eze noma kuthiwa kushona uma wakho kini. Uholani ngenkani yakho? Mina yami inkani yangiholela. Ngiyahola mina ngiyami inkani. Mina ngifike ngizimuntu ngesifebe la ngithola imali egcineni. Wena uthola mbuzo nje utholani wena? Mina lento yami engenzayo yangiholela kakhulu. Wena utholani? Utholani wena? Sengibuza wena yini wena oyitholayo? Oba mina kuyimanje ngidla kahle nje. Sendlini yami ngidlela kahle. Mina ngifike ngithi umuntu umsunwe nje abhadala imali manje. Ekhokhe ethi bhuti ngiyaxolisa akhokhe. Wena utholani? Umlandeli nje uhlahla amehlo nje. Khuluma wakho wena uhlahle nje amehlo nje. Wena umhlahla imehlo nje eSouth Africa. Utholani wena? Ngizokhokha. Mawuphunyelwe isonto emgaqweni abekho labantu abezikuwe. Abaposti ngisho kuma page abo kuthiwa sicela niyosiza ubani ostakhe endaweni yokuthi uyayisotha nje out lapho uzohamba yekini. Mina nje angiyezidinga ngibhadali mina. Obuye umuntu mhlawumbe uyabuza la uthi uthola malini ngalento yenza uhlatshwa. Ngiyayithola mina imali. Kuyimanje futhi leliqiniso leli ngizoyithola imali egcineni. Kulo leqiniso engikunika lona kumanje ngizoyithola imali. Khona ikhulu efika zosho ukuthi mfowethu leqiniso lakho liningi umphakathi siyabonga. Khipha imali sibonge thina. Sihlale phansi sidle yabo sidle nice yabo njoba sidle ihlahla nje. Ona lo abathi salad dressing wasidle ihlahla. Vulwa blend. At the end of the day mina ngiyahola mina. Wena you don't earn. Utshela mina uyangichomela mina ngizokhokha. Mina mangigula manje. Ngina imali ka doctor, imali yangena yonke into engenza mina iyangibhadala. Yabo? Mina ngiyabhadalwa mina. Everything engenza iyangibhadala empilweni. Ayikho into engangibhadali lento engenzayo.
wena angazi ukuthi uzothini, yabo, wena angazi ukuthi uzothini. Thina siyahola thina entweni ezizenzayo, yabo, akekho ongaholi lapha kwethu thina esikhuluma amaqiniso, akekho ongaholi kule nto esiyenzayo, akekho. Ngisho idatheli ziyahola. Thina njengoba usibona sisemsebenzini, wena ubona abantu abakhuluma njalo siyasebenza, yabo. Kumanje sidla kahle, siyasebenza thina sisemsebenzini. Wena uhlele efonini, thina siyasebenza sisemsebenzini, yabo. Awukwazi usibuza ukuthi sisebenzani, buka kumanje ngizodla kahle nali plane, yabo. Mina ngiyahola ngidla kahle, yabo. Wena uthi lapho ensaphi lo ukhuluma njalo lo, ngiyamholela kona lokho kukhuluma kumholela impela. I-account yakhe ilala igcwele, nabo ngizomculi bayahola njengoba benza omasho nomasho, nabo bayahola njengoba benza omasho nomasho. Kanti wena umasho nomasho wenziwa mahhala. Wonke umuntu owenza lezi zinto azenzayo uyahola, siyahola sonke, sonke siyahola. Njengoba ubona ngizomculi benza imasho nomasho abayenzi mahhala, bayahola, siyahola sonke, yabona. Siyahola sonke, siyahola, akekho ongaholi. Lena ngikhuza la, ngikhuza ngoba sengiyabona ukuthi abanye sebefuna ukudlala ngabantu ke manje. Isizathu ngikhuza, ngiyabona ukuthi abanye sebefuna ukudlala ngabantu. Abakwazi ukudlala ngabantu. Ayithi siyahola sonke manje, indaba sebedlala ngabantu. Siyahola thina mfana, futhi uma ungabona imali esiyihola ungakhala dla inyembezi, ungabona ukuthi impilo ayinafe. Thina siyahola kule nto esenza. Hello Mzansi, welcome to Mgosi waseMzansi. This is uThabani Hlatshwayo. Ukhuluma ngendzaba yokusha kwendlu yangizwe Mchunu lapha eMbumbulu. Uyasho nje ukuthi inkinga esekutheni ngizwe naphakela umthakathi bathanze imali, badefunela njena imali ema-donation. Kungani athi phakela umthakathi abadonate 500,000 yokwakhela ungizwe Mchunu lapho rawundi bakhela bayithula bashilo uthi njena marawundi la ithuna angazi athinge 500,000 kanjani, uthi imali engaka iyaphi. Uthi kubhula kwendwe khona ama-quotations babatshela ukuthi kuwakha le ndlu kuyodzinga le mali lengaka. Uthi futhi le ndlu boyibona ukuthi ayikho ifenisha leshili laphana, kahle kahle bekunganalutho kuleya indlu, so hayi bafuna imali leningi nakangaka. Uthi uThabani inkinga nje isemalini, inkinga ekuma-donations, and currently people are donating imali ukuthi Ngizwe Mchunu akhe indlu. Bayadonate abantu and bayasho ukuthi thina imali sidoyikhipha sidomdonate Ngizwe. Do comment your thoughts down on the comment section. I'll see you in the next one. I'm signing out. Goodbye.